Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Kagiso Lerutla was then supposed to appear in court. Mr. X then appeared on his behalf. Selithahliselwe uLwesine icala lephini lenhloko ye-EMPD uJulius Mkhwanazi kanye nomphathi womkhandlu dolobha waseKuruleni uKagiso Lerutla ukuze bezofaka isicelo sebheyili. Formal bail application is going to be finalized in this court B on the 22nd of April 2026. Usayitsheni Fani Nkosi kuzomela linde kuze kube lesithathu kuzwa isinqumo senkantolo esiceleni sakhe sebheyili ecaleni lakhe lokweba ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokutholakala neibhamu inhlamvu namadokodo. Not actively want them to win in this tender whatsoever. That was up to them in terms of what document they put in place which leads them to be successful. Isikhulu sezemali somkhandlu dolobha iTshwane esisamisiwe uGareth Mnisi uphike walala ngomhlanje kukhomishana kaMadlanga ngesikhathi esolwa ngokuthi wasiza inkampani yomfowabo kaSayitsheni uFani Nkosi ukuba ihlomule ngethenda kulomasipala. Mbukele ngikubingelele ngwamukele eindabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangana lemhlophe qwa uza kwethuke ositolikela ngolwimi lweyimpawu uFortune Madlala ake sibheke ukuthi siphathele ziphi kusihlwa. Lihlahliselwe uLwesine icala lephini lenhloko yamaphoyisa womasipala waseKuruleni uJulius Mkhwanazi kanye nomphathi womkhandlu dolobha waseKuruleni uKagiso Lerutla ukuze bezofaka izicelo zebheyili. Ngokusho kwamaphoyisa lelicala lisukela esigamekweni yesenzeka ngo2019 lapho uKagiso Lerutla ekhalelwa khona ngamasongo kaSigonyela ngecala lokushayela ngesivinini esiphezulu. Kubikwa ukuthi wehluleka ukuvela enkantolo ngemuva kokuthola ibheyili kanti wabe secela usizo kuJulius Mkhwanazi ukuze agweme ukuvela enkantolo. Wednesday when Mr. Kagiso Lerutla was then supposed to appear in court, Mr. X then appeared on his behalf. With all the details, the charge sheet had Mr. Kagiso Lerutla's details as well as the charge of speeding. So we are told, according to our investigations, that Mr. X was paid a large sum of money that we will not mention at this stage, and there are allegations that the money was split between him and Brigadier Julius Mkhwanazi. uBrigadier Mathe uqinisekisile ukuthi uJulius Mkhwanazi watholakala nezinhlamvu zesibhamu ngesikhathi ekhalelwa ngamasongo kaSigonyela yize emisiwe emsebenzini. We can confirm that Brigadier Julius Mkhwanazi was found with a number of 9mm, more than 100 9mm rounds of ammunition, as well as about 15 R5 rounds of ammunition. But like we've indicated, our team is consulting with EMPD to determine and to investigate whether or not he was supposed to be in possession of those rounds of ammunition. Icala libe selihlehliselwa uLwesine ukuze bafake isicelo sebheyili. Inkantolo yemantshi yasePretoria North izosikhipha ngolwesithathu isinqumo esiceleni sebheyili sikaSergeant Fani Nkosi osamisiwe emsebenzini. uNkosi ubhekene namacala okubalwa kuwo ukweba nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Abameli bakaSayitsheni Nkosi bakhale ngohlangothi lombuso abathi luzama konke okusemandleni ukucindezela isicelo sakhe sebheyili ngokufuna ukuyamanisa amacala abhekene nawo kanye nalawo asevele ngoNkosi kwikhomishana kaMadlanga nezinsolo zokuthi uNkosi ubesebenzisa kabi isikhundla sakhe embuthweni wamaphoyisa eshomene nalabo abathathwa njengesigila mkhuba. These charges, Your Worship, they have got nothing to do with what transpired at Madlanga Commission. Uhlangothi lombuso luthi khona impela ukuvezwe ikhomishana ukukhombisa ukuthi uNkosi umuntu ongawuhloniphi umthetho. Evidence presented at the Madlanga Commission demonstrates that the applicant is at the center of these allegations, working for both alleged criminal syndicates and the senior police officers.
kube nomdonsiswano abameli bankosi begcizelela ukuthi amadokodo atholakale emzini kaNkosi ayengebiwe. There is no statement or evidence that has been put forward before this court that these dockets were stolen from the police stations. uNkosi uzoqhubeka nokugqunywa ejele kuze kube ubuyela enkantolo ngoLesithathu ukuzozwa isinqumo ngesicelo sakhe sebheyili. Uvusimuzi Khet Matlala uvele kafushane enkantolo yemantshi yasePitoli ecaleni lokukhwabanisa nenkohlakalo mayelana nethenda leyigidi eyingama360 zamarandi elatholwa inkampani yakhe emaphoyiseni. Uvusimuzi Khet Matlala obhekene namacala enkohlakalo nokukhwabanisa ucele enkantolo yasePitoli ukuthi imgunyaze imvumo yokuthi abuyiselwe ejele iKhosi Mampuru ngenxa yobunzima abhekana nabo makufanele abonane nabameli bakhe njengoba esathuthelwa eBhongweni KwaZulu-Natal. The request is that he be detained at Khosi Mampuru until the next court date. This obviously will enable us, now that we have engaged the state officially on these instructions, to finalize whatever processes amongst ourselves. uMatlala kanye nezikhulu eziyishumi embuthweni wamaphoyisa okusolwa ukuthi zabamba iqhaza ekuhlomuleni kwakhe ngethenda lezigidi zamarandi babhekene namacala enkohlakalo nokukhwabanisa. On the previous occasion, Mr. Matlala was removed contrary to a court order. He was taken to Bongweni maximum security, and then it became a huge problem for the state. Also a very risky problem, Your Worship, as IDEC officials had to transport him and move him to Khosi Mampuru. uMatlala uzoqhubeka agcinwe ngaphakathi kanti asolwa nabo bangaphandle ngebheyili. Ngomhla zazi-7 kuMbasa akazange aphumelele ngenxa yokuthi akazange alandwe eKokstad. We want these consultations to be completed, hence we also requested that he remain in Pretoria. Uhlangothi lombuso kuleli cala likholelwa ukuthi uKhet Matlala wasebenzisa ulwazi olungamanga ukuze ahlomule ngethenda yasemaphoyiseni. uMatlala kanye nabanye abamangalelwa ecaleni kulindele ukuthi babuyele enkantolo mhla ziyi-13 ngenyanga ezayo. Isikhulu esisamisiwe sehhovisi lezemali kumkhandlu dolobha iTshwane uGareth Mnisi ubethwele kanzima phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga namhlanje ezama ukukhanyisela ikhomishana ngokuthi akazange abe nesandla eqokweni kwenkampani kamnewabo kaSayitsheni uFani Nkosi eyahlomula ngethenda lomsebenzi emkhandlwini. Okuyikhona obekwenza uMnisi athwale kanzima phambi kwesithangami kungenxa yokuthi izincazelo zakhe bezigcina sezishayisana nemlayezo yeWhatsApp eyayiqhubeka phakathi kwakhe uMnisi kanye noSayitsheni uFani Nkosi. uNkosi wayelokhu eqhubekile ehlohla uMnisi ngezinkampani okwakufanele zigixabezwe ngamathenda. If you said you cannot assist with that, why is he sending you a reminder and you are thanking him? Why do you not say, I told you not to send me these things because there's nothing I can do? Chairperson, I think what's clear here is that he's clearly of the mistaken view that I can check compliance first. Yeah, but he can't make the same mistake repeatedly. The first time you tell him this cannot be done, then if he understood you, he would stop. The fact that he keeps repeating it and you keep thanking him suggests that you didn't make it clear to him that you are in the middle of a tender process. You cannot interfere. He must stop asking you to check compliance. uGareth Mnisi ubelokhu emile kwelokuthi akazange enhlobo ashomane noSayitsheni Nkosi eyinsolweni zomkhonyovu wamathenda emkhandlwini. I did not actively want them to win in this tender whatsoever. That was up to them in terms of what document they put in place which leads them to be successful. At this point, I do not believe what you are saying. I want to suggest to you that you were actually cooperating with Sergeant Nkosi. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sizoqhubeka osukwini lwakusasa. Mbukelisi sasiqu eyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku ungayindawo.
Sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena asikukhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Umndeni kaJimmy Muhlala noSemi Mphatlanyane ababulawa emva kokuhlaba ikhwelo ngenkohlakalo isishayele ihlombe isenzo sika Commissioner wamaphoyisa osamisiwe eMpumalanga uLieutenant General Daphne Manamela sogeqa amagula nokwenzeka emaphoyiseni. I took an oath. I had a badge, it's in my blood. I'm 31 years service in the police. So wherever I go with that. Izinsolo ezidalulwe uManamela esithangamini nabezindaba zivuse kabusha amanxeba emindenini yalabo ababulawa ngesihluku ngemuva kokudalula ngenkohlakalo ehlobene nenkundla ezemidlalo eMbombela. Le mindeni ithi sekunesikhathi eside yabanolwazi lokuthi kunesandla semfene ophenyweni lwamacala abathandiweyo bayo kanti sanethemba lokuthi izobuthola ubulungiswa. Accused as a family that we were actually the first suspect, that we actually killed our dad, where I had to experience and witness my mom and my brother who comes after me being tortured. Umfelokazi kaSemi Mphatlanyane owabulawa ngesihluku emzini wakhe ngonyaka 2010 wayeyinhloko eminyangweni wezamasiko nezemidlalo eMpumalanga ngaleso sikhathi uthi umyeni wakhe wabulawela ukwenqaba ukuzihlanganisa nalabo ababeqhuba izenzo zenkohlakalo eminyangweni. This province SAPS has been captured for the longest time by one man, the former Deputy President, Mr. Didi Mabuza. Amaqembu ezombusazwe esifundazweni afuna umengameli wezwe uCyril Ramaphosa asungule ikhomishana ezophenya ngezinsolo ezibucayi zikaManamela. We want to see a comprehensive report from both the province and the national police. She only dealt with the administrative part of it. The political and the more corrupt issues, she didn't deal with it. So we need to know those things. Kusenjalo umndeni wakagadi usubhalele ikhomishana kaMadlanga ufuna izimpendulo ngokubulawa kukaHillary Gadi. Akasekho emhlabeni uma kade bona wakuleli emkhakheni okulingisa uCynthia Shange kanti ubese neminyaka engama-76 ubudala. Estatimendeni umndeni wakhe uveze ukuthi ushonele esibhedlela esifundazweni KwaZulu-Natal. Those of us who came of age in the 70s will understand exactly what we mean when we say a giant tree has fallen. Mamu Cynthia Shange was truly a global icon. In 1972, she became the first Miss Black South Africa at a time when we as Black people, in fact, it was just the rise of the Black consciousness movement, at a time when we did not have an icon, a beauty icon, a Black woman that we can look up to and say, because Black women were not participating in the Miss South Africa or in the Miss World. uDuma Ndlovu ngomunye wabadidiyela abasebenze kakhulu nomlingiso osedlulile emhlabeni uCynthia Shange uqhamise kakhulu ukuthi ube nobuntu Shange kanti futhi ubengesuyena umuntu ofuna ukuqama igalelo lakhe. Yakhe was scary. She would walk into the room and not carry that aura about her. Instead, she carried a humanity and ubuntu spirit. Ukhuthaza ingane zikaShange ukuba iqine kuso lesisikhathi esinzima wayikhumbuza nokuthi izalwa yiqhawekazi la ngempela. NgesiZulu siyayithi akwehlanga lungehlanga. I know her two daughters, one of them ubesebenza SABC, I know Nonhle, and I just want to say to them, your mother was a giant among us. Let's celebrate her life. We know that losing a parent is not easy, but please, can we join with you to just celebrate the global icon that she was? uShange ubedume ngelikaMankosi Buthelezi kumbango kuSABC2. Imininingwane ngokufihla kwakhe ibingakamenyezelwa. Osonkontileka abangenelisekile bebebhikisha ngaphandle kwamahhovisi omasipala waseThekwini ngenxa yokungakhokhelwa imali yabo. Ukungakhokhelwa ngesikhathi kosonkontileka kubangele ukuthi babhikishe ngaphandle kwamahhovisi amasipala. Baxwayise ngokuthi imisebenzi ebalekile ingase ime uma inkinga yokungakhokhelwa ingaxazululwa. Osonkontileka abenza imisebenzi eminyangweni yamanzi namapaki bathi bayacindezelwa.
Abaningi bathi abakhokheliwe izinyanga ezimbalwa kusukela ngonyaka odlule. Umsebenzi wabo uhlanganisa ukulungisa amapayipi aqhumile nokususa izihlahla eziwele emgwaqeni. Bathi lemsebenzi bayaqhubeka nokuyenza yize bengakhokheliwe. Banezele ngokuthi kade babenza imizamo yokuxazulula lenkinga ngokulandela imigudu efanele kodwa lutho ukusizakala. Kunabanye abazokutshela ukuthi bagcina uhola ngonyaka ophelile ngo-October ngoNovember abayazi imiholo ekubeni besebenza. Ubani ongaphila inyanga ezinhlanu inyanga eziyisithupha engayitholile ipayment ekubeni ehambile waya esayithini yosebenza eyokwenza iservice kamasipala. Sikhala ngokuthi abasixoxa kahle nathi basinika ithuba elanele ukuthi basenze siqonde mase besinika ichance kahle ukuthi siwafunde ukuthi azosebenza kanjani ukuze sibone ukuthi awasiniki lezi inkinga sesibhekene nazo manje. Bafuna ukuthi kwenziwe lama online invoices kodwa akekho noyedwa la kule contract ekhona oseke wathola ichance noma wafundiseka ngawo. Izikhulu eziphezulu zedolobha besaxoxisana nosonkontileka ngomsombuluko ntambama. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ngaphambi kokuvela kwezikhulu ze-SAA ePhalamende sekuphinde kwavela iziphakamiso zokuthi le nkampani yeindiza kufanele ivalwe noma ithengiswe. Lokhu yize umbiko wayo wezemali ukhombisa ukuthi yenze inzuzo onyakeni wemali u-2024-2025. U-SAA wabuyela esibhakabhakeni ngoSeptemba ka-2021 emva kokuma ngqi ngoDisemba ka-2019. Ingeniso yale nkampani edizwe ngoFebruwari walonyaka kunyaka mali u-2024-2025 ihlatywa imibuzo. What they telling us and what is really going on, I'm not so sure that the two are the same thing. So I really do hope that the parliamentarians are going to grill South African Airways, and I hope the outcome of this is that we are going to close this thing down or sell it. Le nkampani yophapho ithi unyaka mali ophela ngoMarch 2025 ngowesibini senza ingeniso ukususela oko yaphuma kwenkqubo yokuhlangulwa kwezoshishino. uRoth uthi akavumelani nendlela uSAA achaza ngayo ingeniso yakhe. Even if the financial statements are correct of South African Airways, it is still not correct in a sense that they do not account for previous tens of billions of rands of support that they received from the taxpayer. That must be somehow be accounted for in the financial statements as well, and it simply isn't. It's simply ignored. I-ofisi yomphicothi zincwadi nayo iza kuba inxalenye yenhlanganiso ezakuxoxa ngengxelo yezimali yakwa-SAA. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Umqeqeshi wemagesi FC uAlan Freeze uthi ugculiseke kakhulu ngendlela iqembu lakhe lidlale ngayo ngesikhathi libhaqabula iDurban City ngamagoli amahlanu kwamabili emidlalweni weBetway Premiership njengoba lenza konke okusemandleni ukuvika izembe. uFreeze ujabule kakhulu ngendlela iqembu lakhe lidlale ngayo kodwa bexwayisa ukuthi semkhulu umsebenzi obahlalele. Emagesi izobhena iTS Galaxy emidlalweni wawulandela weLeague eMpumalanga ngesonto uthi umdlalo wabe kuhambeni iTS Galaxy ngeke ube ngolula. We still got other games to play and there are also difficult games to play. As it is, the next game we play away, so that's very difficult. Ngakolunye uhlangothi ukwehlulwa kweDurban City ushaye kwaZola njengoba ibheka ukuqeda ibala namaqembu ayisithupha phezulu kulokho. Umqeqeshi weCity uPitso Dladla uthi umdlalo olandelayo neOrbit College uzoba isivinyo esingelula njengoba bezilungiselela nomdlalo wamanqamu neBank Cup ngenyanga ezayo ePulukwane lapho bezobhekana khona neTS Galaxy. Yeah, we must not be emotional about the game against Orbit. Like I'm saying, we need a cool head. We need to sit down, we need to plan for this game, and it's imperative that we do a proper build-up for the final against Orbit College at home. Yeah, but I think we are capable to bounce back, we are capable to change the whole situation that we are faced with right now to a better one. Wonke amaqembu amahlanu esenzansi kulokho asedlala imidlalo engamashumi 25.
Mbukeli okwamanje ke sathi qu ezitolo kanti ke uma ngabe sibuya sibe sesiphathela ke umhlahlo wesimo sezulu noThini Ntshiza. Nginibengele bongela emakhaya ngiphinde nginamukele ke simo sezulu sanamhlanje kusihlo ake sibhekisime kanje uqaphela nje mbukeli khona ke nje amathuba emvula amakhulu alindelekile nje eMbombela kuya njalo nje esifundazweni iLimpopo ngasho nje ukuthi mancane ke nje amathuba emvula alindelekile nje khona kweli kaMthaniya kepha nje liphenyile ke nje izulu kuyakhulukazi phela ubhekise khona ke nje esifundazweni iEastern Cape kanti ke nakusasa sakhona ke nje amathuba emvula amakhulu khona ke nje esifundazweni iGauteng kuya njalo nje ePhukane khona ke nje eMbombela ngasho nje simancane ke nje amathuba emvula alindelekile ke nje khona ke eKapa lodumo kanti ke isixwayiso sethu ke sihlo siphumala phana kwa South African Weather Service semikanje zoqabela nje mbukeli ulwandle ke nje lokupha amagagasi kakhulukazi ngempela mabhekise khona ke nje esifundazweni Eastern Cape kuya njalo nje esifundazweni iWestern Cape ngaphela siqaphela ke nje ukuduma nobungozi ke nje uthanda ubuqiniseke nje khona ke nje ePolokwane kanti futhi nakusasa khona ke nje isixwayiso sokuduma kwezulu khona ke nje ePolokwane kuya njalo nje nakhona ke eMahike ngaphinde futhi nje siqaphela ke nje ulwandle balikupha amagagasi khona ke nje esifundazweni iWestern Cape kanti ke amazinga okushisa kusasa ameka nje kakhulukazi mabhekise khona ke nje lapha neGold Coast wethu kaNdonga zaduma ngasho nje silipholile nje ngawo nje u23 kanti nje masibhekise khona ke esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ameka nje kakhulukazi nje phela mabhekise khona ke eMusina ngasho nje siliyashisa nje ngawo nje u28 kanti ke nje mabhekise khona ke nje esifundazweni iMpumalanga amazinga okushisa ameka nje ngasho nje ukuthi liyashisa esikhukhuza ngawo nje u28 kanti ke eMelo singawulindela nje u23 kanti nje mabhekise khona ke esifundazweni KwaZulu Natal eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi ngasho nje siliyashisa ngo26 njalo ke nakhona koLundi eDeni eDalton ngawo nje u26 kanti ke nje mabhekise khona ke nje esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa ameka nje ngasho nje silifudumele eMthatha kuye njalo nje eGqeberha singawulindela nje u24 kanti ke nje masibhekise khona ke nje esifundazweni iWestern Cape amazinga okushisa ameka nje uqaphela nje mbukele eKapa lodumo ngasho nje siliyabanda nje ngawo nje u15 kanti ke nje masibhekise khona ke esifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa ameka nje lipholile ke nje ePhington nje ngawo nje u25 kanti ke eKimberley ngasho nje siliyabanda ngo22 masibhekise khona ke nje esifundazweni Free State amazinga okushisa ameka nje ngasho nje ukuthi eWelcome sana ukuthi nje lifudumale ke nje ngawo nje u23 iNorthwest amazinga okushisa ameka nje ngasho nje eRustenburg liyashisa ngo23 njalo ke nakhona ke eMahike ngawo nje u26 ngisibeka lapho ke simo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufezile. Mbukeli zibeka lapha ebesikuphathele zona namuhla kusasa abakhona oza kwethu nezindaba ngolwimi lwesiXhosa usale kahle.